Osanibona. Yebo. Yebo. Hey, Makhelwane. Ayina lama orange Makhe. Hey mina nje ngeke. Yabona njengoba kumakhaza kanje. Isandla sami nje. Uyazi kube ubuhlungu kuzathi ukuphukile la ngaphakathi Makhelwane. Imakhe sisalapha. Makhelwane, ngeke phela siloke sikhuluma into eyodwa engathi siyingane. Sakhuluma nawe savumelana kahle ukuthi ngithi mina ngifaka umbono ukuthi hayi ake ukuthi mangaba kiwe esontweni. Umfundisi mangabe biza abantu abafuna ukukhulekela. Okuhamba kuyokhulekela. Ukuyicebele into yalezi inyawo zakho. Hey, ungasayiphathana indaba yenyawo. Namhlanje ke kuyabizwa abantu abakhulekela esontweni. Hawu, ngikubona wena nawe ujiki khona uphuma ngomnyango ushona ema toilet. Hey, emasisi. Uvela kwenze kanjani? Ya, cha khona bengithi ngiyaya. Uyabona nje kuloko, hayi cha bese ngithi ngiyocela impela umkhuleko kuloko uthi ke ngikhulekele. Hayibo, zibhokele futhi yabo nje bakubanda kanje. Mangihamba vele ukuthi tsu. Ngathi nje kuneyinaliti ngapha. Angisibone ekseni mengaba ngithi ngiyela ukuza ayibona ngomatha ibathaza egcekeni ekseni. Ngiphenduka idada sisi uyangizwa yini vele ngihambe ngibathaza ngibathaza. Hayi bengithi ngizoya ke sisi namhlanje enkonzweni. Angasukuma futhi ke ngasukuma nje sekusho ukuthi hayi akuza kabagula abakhulekelo. Hayibo ngahamba sisi ngathatha amagxatha amabili amathathu. Indaba yona kalethe nje ngiphenduke ngibuke emva kwami ngithi. Mangithi hayibo yini futhi le ubaba ngizwa nje khala namathambo nje khala amathambo qaqaqaqa. Upink. Sisi uyangilandela mangithi hayibo. Isipoki sento ngitshela ngesipoki sento ngathi matha yento oyikhulumayo. Ngathi uyacabanga singayibuka lento ngathi uyacabanga sengime kanje phambili phambi komfundisi sekuthiwa siyokhulekelwa. Yimi la upink la sethiwa nje mina noPink siyagula siyokhulekelwa ngathi ngeke ke. Anganini yagula vele nobabili. luPink uyagula nawe uyagula. Hayi akufani sisi. Ngiyazi. Akufani sisi ngeke ufanise ukugula kwami nokukaPink. Angikufanisi. Ngeke sezwa kodwa egcineni nonke niyagula. Hayi ngeke sisi ngeke. Ngeke uyabona nje. Mase usho ukuthi usungazuyeka ukukhulekelwa ngoba ubona ukuthi usaba ukuthi uzoma noPink ngoba uPink ugula ongafani nokwakho. Ngeke sisi yabona nje ngihamba bengiyakhona epulpit ngathi mangibonelele kaPink nje ungilandela ngathi short left sisi. Ngaphuma ngathi ngiyochama. Ngathi cha. Uyazi usawukakakhulu wena? Azikakakuphasile izinyawo sazokuphatha. Yabona uhlikisa ngoPink ukuthi umakhehle egumya nje ubuzwa khala amathambo. Nawe nesakho sisazowehlezela kanjalo. Iyeke lento yenzayo. Ngeke sisi futhi wayidelela kabi nje uPink. Wayidelela kabi nje hamba phansi nje ngetsheketshe simkhosi. Namhlanje sekufanele noma kanje nayo kuthiwe siyokhulekelwa kanye mina naye. Ngeke sisi. Ngoba niyagula. Akwenza umqondo sisi manje naseclinic nje mawe clinic nje lapha abantu begula. Ngeke ufice nje ethiwa nje bonke abantu bangena la nama ward ahlukaniswa. No line bayahlukaniswa nje. Mayibona amaphilisi bayahlukaniswa. Mina noPink sekufanele sifaniswe. Manje nozama ungitshela ukuthi nasesontweni sekufanele kuhlukanisa imkhuleko. Impela kuyalapho sisi kuyalapha impela ngoba ngeke nje ufanise ukhulekele mina ukhulekele noPink ngendlela efanayo ngeke sisi ngeke impela ngiyala lapho Makatha umfundisi masuke ebiza umkhuleko ukhulekela bonke abantu abasuke begula ngalelo langa abasuke bekhona ngalolu ngesontweni angithi ukubona kwesinye isikhathi kuze kumiswe ngisho umuntu ongaguli kuthiwa sekhulekela phezulu kwakhe sikhulekela umuntu osekhaya ngoba kusokukhulekela ukuyila ukuthi kukhulekela abantu abagulayo bonke abahlukaniswa abantu abakaze bazibahlukanisa abantu esontweni hayi lo ugula kanje esithanda zomkhuleko walabo abagula abane-BP abanegciwane abanoshukela abaguliswa amakhanda ayikazenziwe leyo nto kodwa ke lo mkhuleko kanti abantu manje osufana nje wonke kanti imbizani le uzifo zonke ukuthi uzifo zonke ngoba namaphilisi ahlukaniswa khona we-BP khona kashukela khona wani ngeke sisi cishe ikhona lo mkhuleko wakho ndabantu abungasebenzi nje ngoba uvela xove nje axova fanele ukuhlukanisa umkhuleko manje uzama ungitshela ukuthi kufanele kwenze njani uma ngabe athandaza abantu ngahlukahlukana cha ngathi kuyalapho sisi kuyalapho mfanele ahlukanise nje abize okungcono ukuthi uyacabanga into esho ukuthi kushuthi sohlala usuku lonke esontweni esihlalela abantu besukuma bonke ngokwahlukahlukana hayi mina ngiphathwa amehlo hayi mina ngiphathwa ikhanda uyoziqeda nini izifo zabantu abagcwele isonto kusho ukuthi masibisinani kumele niyikhulume le ndaba ngoba phela ngiseyikhundleni lapha esontweni ukuthi cha impela ake kuhlukaniswe ngeke mina ngikwazi sisiko meduzo kaPink ngeke nje ngikwazi ngiyeke into ekhuluma ngoPink uyabona futhi enye into ekhona nje manje sengibuka nalento ukuthi nje umthandazo odingwa yimini awufani nomthandazo odingwa uPink uPink nje fanele ukuthi uma umkhulekela nje akasesona ukuthi akasesena umuntu nje ukuthi ukhulela lapha phambi kwethu phambi kwebandla sekuthi nje uma umkhulekela uPink uyomkhulekela kwakhe khulekelo wakhe futhi nje uye ngempela ujimile lapha ukuhlala nje noma izinsuku ezu7 zonke hlala nje izinsuku ezu7 zonke uzile nje ukudla ungenalutho uye nje ulula nje uyomkhulekela uqinise ngempela Pink ngeke uthi uzokhulekela mina ngendlela efanayo noPink ngeke sisi ngeke ngiyala kodwa mina ngibona ngathi nawe mathi asefanele nami cha mina ngedwa
ngizijimele lezinyawo zakho. Hayi mhlambe sisi nawe ungangikhulekela ngeke. Nawe ungangikhulekela kodwa nje cha leyo kwemekade uze kaphiki ngiyala sisi ngiyayivala. Ngiyayivala nje impela. Awufuna kumeduzo kaPhinki? Angeke. Ngeke nje angikwazi impela ngoba njeke Kodwa usala niyagula nonke igama lithi niyagula. Makuthiwa abantu abagulayo nawe ukhona lapho. NoPhinki nawe ukhona ekuguleni. Isithunzi sami. Isithunzi sami. Angeke impela. Usanendaba nezithunzi ugula kakhulu wena. Hayi ngeke sisi. Abone manje sekufanele kwenziwe nje ngempela uhlelo la lokuthi ke sihlukaniswe ngoba phela Kodwa wematha. Uyabona kodwa ukuthi uphakeme ngisho ungaphilanga. Cha ngeke sisi nawe uthi umani uyakhuluma nje wena ubungayini omeduzo kaPhinki. Bengibo kanti kunanto abani kanti ukhula wakho kuzonamathela kumina nima sesithandazela. Umani usho ngoba nakho bengesiwe na sisi. Ngeke nje nawe ukuyibukisisa kahle le nto leyana. Abantu nje bazophela abantu abazi angithi babuka nje kuthiwe nje Simanga wenkosi. uthiwe nje ha umacele waze washayeka umacele. Usehambe ema kanjena nabantu uyabona nje njengoba sekwaba nakhona nanamafoni mase sengishuthiwe nje kuthiwe napha abagulayo. Yimi ngala uPhinki ngeke sisi. Uyabona into engishoyo? Uphakeme. Hayi ngeke. Udlala ukuphakama impakamo nje lokukhulumisa yonke lento. Awuguli wena uphezwe konakala. Cha khona impela ngeke ngikwazi sisi ngiyomane ngibilisa amanzi ngiyithoba inyawo zami ngeke impela. Hawu ngiyabonga nje impela fake ngikhulume le ndaba kanti abantu akabahlukanisa abantu. Hayibo. Esontweni. Ayikho lento eyishwayo kazi bekhona futhi ayisoze yabakhona amathandazela abantu bathandazela bonke. Hayi Niyagula noPhinki nizothandazela nonke lapha nime nonke lapha ngishawula yini nithandazele nonke. ngeke sisi okwama nje ngizobilisa amanzi nje la ongcono uthandazele lawo manzi ngithobe ngawo sisi ngeke impela. Ngeke ngikwazi sisi. Ngihambe wengane yakwethu. Hawu ngeke masibisi. Ngizoke ngisakhipha na kakhulu ke ngizokushiya nje la eduze. Lalela ke ngizofika la ekseni ngizolanda amanye ama-orange amnandi kakhulu ama-orange. Hayi yabona nje nami nje angiyafisa ukwadla kodwa nje lamathambo hawu ngeke. Bese usawufuna ukumeduza kaPhinki. Hayi ngeke sisi angivumi. Bawo. Hayi ihlangene nawe usale kanje wemngane. Uzokubona. Ngeke ngingadlala ngathi impela emasontweni abafundisi nje ngempela bayilungise le ndaba. Ngoba phela manje sigcine sesibukeka kabi nathi. Siphathe kahle bese sihambe siqhathaniswa nabantu nje esibaziyo nje ukuthi cha ngeke la awu ngeke sisi. Ngeke impela uma sibisi udlala nami nje abafundisi abasihlukanisi. Phela nokugula ukuthi akufani. Siyabonga kulabo abasubscribe-ile kulabo abangasubscribe inkinga yini kuphi? Sefanele hlezi sikhuluma into eyodwa ukuthi subscribe-anike ngoba nakho ningaboni fanele subscribe nina niboni. Ubakafelani pho? Ngiyacikeka mina. Why ubakafa? Nibuke ni like and comment lapha. Hayi. Makwethu. Kube njalo ke ngane zakwethu siyabonga ke bye. Bye.